Hello everyone, welcome to Bambasa Manguza. So we are here to update you of what was happening on Genesis namhlanje mhla 20 March 2026. Okay, sikhumbule ukuthi Ishmael ugcine engakwazanga ukuxhumana noBuhle izolo. Namhlanje uNobuhle ulele kusofa endlini yo-Ishmael. Kanti no-Ishmael ulele komunye usofa khona lapho. Abaphambi uNobuhle abuke Ishmael athola ukuthi ulele avuke asathe ama-crocs akhe. Nakhona uyanyonyoba kusho ukuthi ufuna Ishmael angamboni ukuthi uyahamba. Avela apha phambi khona lapho Ishmael avela athi Nobuhle uyaphi? Waphendula uNobuhle wathi lalela Ishmael, ngizwile yonke into oyishilo last night and ngisadinga isikhathi sokuthi ngicabangisise ngayo. Wathi Ishmael, Nobuhle ngicela ukuthi uhlale phansi sikhulume. Nangempela ngicabanga bakithi Nobuhle wahlala phansi. Wathi my love, bengingaqamba mangane into bengisho kuwe izolo. Wathi nje ayikho into eyenzakala phakathi kwakhe nalabo geli. Wathi nje uNobuhle ubona ukuthi yonke lonto eshoyo izongenza ngibe right. Wathi Ishmael cha. Wathi nje into kumele amthembise ukuthi angeke aphinde eyenze le yanto. Wathi nje into okumele ayenze ukulungisa izinto phakathi kwabo. Wabe esesho ukuthi engenza noma yini ukulungisa izinto phakathi kwabo. Wathi akasho uNobuhle ukuthi ufuna menzeleni. Wathi akasho uNobuhle ukuthi ufuna menzeleni. Wathi nje uNobuhle kuqala ngokulungisa izinto ngokuthi ungenzele i-breakfast. Basimayela bobabili bahagana bakithi. UGabriel unemeeting noproducer wakhe kanye nomJax. Ulwa naleli ukuthi ayikho ebiyenziwe uMpumi, ayikho into ebiyenziwa uMpumi e-Revelation Record. So ucabanga ukuthi bamchithe waze wabuza ukuthi ikhona yini ngoba ingoma abayaziyo ayake yabhalwa uMpumi. Wathi nje uproducer wakhe ayikho. Wathi Gabriel exactly. Wathi nomJax nina show ukuthi ayikho. Wathi Gabriel yes, wathi ngelinye ilanga ikubethe ukuthi ukhuluma iqiniso noma kungavumi. Wathi nje leya ngane ine-potential iyakwazi ukubhala izingoma and u-best. Washo besikuma ehamba wathi ethi uyamvimba uGabriel, uyambuza uGabriel ukuthi uyaphi. Wathi nje ayikho into engizoyihlalela lana belokhu ngiqamba amanga ngegama likaMpumi ngathi angenzanga lutho ku-Revelation Record. Wathi uGabriel wabe setshela ukuthi vele iqiniso lihlezi liyinto ebabayo. Kusho umJax ethi uGabriel. Umpumi lokhu efikile kubo uyakhala nje phela uGabriel umgilile. Uyafika wakho uyabuza ukuthi kwenze njani. Athi Maron akazi kodwa ilokhu efikile nje uyakhala. Ebese yabuza wakho ukuthi kwenze njani. Ebese yasho umpumi ukuthi uGabriel umnyuzile. Athi nje Maron userious ukuthi ukhalela uGabriel. Athi nje awuqondi ngimnike yonke into. Wathi manje ngisile nani. Wathi wakhe kululeka sisakhona thina. Fistos useGenesis uze kuNandipha afike athi uyakhuluma athi uNandipha khululeka sana sengixolele kudala. Washo khona ukuthi kumele sifocus kwifusha ngoba yona into ebalekile. Athi nje Fistos asikho ephejini ngase asikho ephejini endlost. Wase washo ukuthi kahle azama ukusho ukuthi akasafune lutho oluzomhlanganisa naye and akasafuni ngisho ukuphinda mbone. Wathi nje akafune lutho oluzomhlanganisa noNandipha. Wathi ugcine ebonile ukuthi unayo i-value. Washo khona ukuthi uyi-high value man. Wathi nje kule value ufuna omunye umuntu, uthole omunye umuntu umshuni oyishintshayo. Wathi nje uMercedes phela igaba lentombi yakhe entsha. Washo khona ukuthi kambe khona wangithengela khona akangapholisa amaseko afaka imali yaNandipha back nalento ayithenga. Wathi ayisekho into manje esihlanganisayo, yonke into isikuwena. Umpumi utshela umndeni wakhe ukuthi uGabriel wantshontsha ukhiwa kuba azothatha isongbook yakhe. Wabuza uma wakhe ukuthi wayekuphi uGabriel engena kubo. Wathi nje uma wakhe ini. Wathi hambo shitsha Maron siye kuyena. Wathi nje Maron asoze. Wathi nje uyokhala zize zime lezo nyembezi umpumi. Washo khona ukuthi uwena ukhethe ukulala nenyoka. Wathi nje yini obuyilindele ukuthi izokwenzeka. Wathi ubende selwanele. Wathi kwanele Maron, wena uselfless. Wathi kuyokusiza ukuthi lawo magama akho wagwinya. Wathi Maron kungakanani ngimkhuza umpumi. Wathi nje umpumi bengicabanga ukuthi uyangithanda, how shame on you. Wathi nje uneshow yokuthi uGabriel uyamthanda. Wathi Maron ukhuluma ngothando, uthando lwani? Wathi uyakhuza uwena. Wathi futhi uwena wamfaka emlonyeni ngonyama. Wathi ethi Maron. Wathi nje uwena uGabriel omaze ukudlula bonke umuntu la endlini.
wathi futhi kahle kahle nina nobabili ungcono nihambe niyohlala kuma-suburbs. Wavele wahlahla amehlo wento wathi nje Marona hambani. Uyayibamba lana ungakhohlwa ucindezela notification bell nosubscribe nokusho imibono yakho. Bye.